But now, kunabantu la ababona isisekelo sokuqala kusho ukuthi ithi iBhayibheli isitshela ngamanye amagama ukuthi kukhona ababengathokozi ngesisekelo esikhona babekhala. Namhlanje sisemabandleni bafowethu, kuyahlatshelelwa, kuyadunyiswa, kuyahalalisa, kuyajatshulwa. But uma ubheka imfundiso eziphakathi endlini kaJehova ziyisifundiso angathi mayifika uJehova abeke phansi konke ashaya izandla. Welidani bantu abamnenzeka yini ngemfundiso efundiswa khona ngajabula yini uJehova athi impela yiko lo engikumisele indlu yami. Why kwenzeka kanjalo? Because mangabe kungekho right foundation ayikho into ezolunga. That's right. Number 5, uma ngabe ibandla lakhiwe but lakhiwe for ezinye izinjongo either than injongo kaNkulunkulu, either than injongo kaNkulunkulu amembazalwane, noma kunabukeka ngathi kuhamba kahle, noma kunabukeka ngathi kunencebo la, noma kunabukeka ngathi abantu abakhonza la successful. Laleni ngitshela bafowethu, uma ngabe kungesiyo intando kaJehova eyenziwayo, siyeza ukuthi yini intando kaJehova, siyeza kuyo. Mangesiyo ukuthi yini intando kaJehova endini kaNkulunkulu, akathokozi ngayo. Akanjani bazalwane? Athokozi. Amen. Let me ngibeke lento ukuze ukuthi nolalele nje oyizwa nje ayizwe lento, mhlawumbe bekungakhanyi khani. Laleli bafowethu, ibandla lengichaza ibandla liyicebo likaNkulunkulu. Hambani nami, ibandla liyibazalwane liyicebo likaNkulunkulu to execute icebo likaNkulunkulu. Angazi ngizwe yini. Ibandla liyinjongo kaNkulunkulu yokwenza icebo likaNkulunkulu. Okay. Icebo likaNkulunkulu, uNkulunkulu wakhe ibandla, kuthi ibandla kube yilona eliphumelelisa icebo lakhe ngentando yonke. Haleluya. Haleluya. Ibandla liyindlela kaNkulunkulu ayilethela abantu bonke emhlabeni. Amen bazalwane. Ukuthi baye ebandleni bafunde indlela yakhe yokuphila, indlela yakhe emiswe nguye. Amen bazalwane. Emiswe nguye uNkulunkulu bayifunde, abese futhi bona sebeyifundile bakwazi ukuthi babe yicebo likaNkulunkulu lokufinyelela nakwabanye abantu abangalazi icebo likaNkulunkulu. Into sengizama ukuyichaza kaningi ngendlela ehlukene. Amen.